ukuthi nginihlebele ama-intercessor. I-intercessor alaziwa. Amanxusa awaziwa. Aziwa uNkulunkulu. Ngoba maka aziwa ama-intercessor, then ase lonto avuselwe yona isifile. Bayizwa into esho amanxusa ayafihlwa. Aweka amanxusa ai-advertisayo ngoba asuke evuselwe i-assignment to protect, and iwo ama-watchman nama-watchwoman ayibona impi ahlala endaweni ephezulu. Impi ayibona yiwo abona impi ingakababoni. And then they sound an alarm ukuthi khona impi ezayo. Ahlala esiqongweni ngamamazwi nomela ebandleni kodwa i-dimension aphezulu awaziwa.